Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Ake sikhulume ngomthwalo ukuthi-ke uma uphuphile wona ngabe usuke ubika ukuthini. Ungakhohlwa phela uku-subscribe-a usi-follow-we yonke indawo. Kanti-ke umthwalo uma uphupha usuke ubika ubunzima bempilo. Njengoba uthwele nje ubunzima, ubunzima lobo osazobhekana nabo. Nabantu-ke abasizayo abakusizayo bayoqhela kuwe. Abantu obathembele kubo nobajwayele bazoqhela kuwena. Kahle kahle nje kuzoba ngathi awunamuntu usazobhekana nobunzima empilweni yakho. Uma uthwele umthwalo kubika nje inqwaba yey'nkinga. Uyakwazi ukungi-inbox ucele inamba ka-WhatsApp okanye-ke ukhomente usho umbuzo ofisa ukuthi siwuphendule. Nisale kahle.